sizofuna uNkulunkulu size entabeni. Uma mhlawumbe uzela uzobukela uze endaweni errong. My God. La sifuna abantu abazokhala phambi kwakhe. My God. Sifuna abantu abazofuna uNkulunkulu. Jila saya ileseni. Ngiyacela sike siyeni sonke enkosini egameni lika Jesu. Wonke umuntu la phakathi phezukwa lento abakathandaze egameni lika Jesu. Ama intercessor mekhona akathi ukumuva egameni lika Jesu waseNazaretha. Sike sithandaze egameni elinamandla, egameni eliphilayo, ngoba akekho omunye onjengaye. Uyena yedwa uNkulunkulu ofanele ubukhosi, uyena yedwa ombetha amandla njengengubo egameni lika Jesu waseNazaretha. Sesikhona baba wethu ongcwele, sesikhona mdala nensuku egameni lika Jesu waseNazaretha. Bayethe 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 bayethe. Vula umlomo wakho wherever you are. Vula umlomo wakho. Say something to the Lord. Say something to the Lord. Wena wedwa ungcwele uyathuniseka. Wena wedwa akekho ofana nawe. Sesikhona entabeni yakho ukuzoza izwi lakho egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba siyakuphakamisa, sikwenza mkhulu wena. Sithi ungcwele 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 egameni lika Jesu waseNazaretha. Wena wedwa omphethe amandla njengengubo othophala